Kanginethi nje Asambe usubuze imbuzo le. ngihlabe i-umbrella yakho. Manje isaphi i-umbrella? Izeli, ela ungalobuza imbuzo eminingi. Ofihla, fihlela sami. Logo, Ya. muito bem, mas você cuida muito. Ubani? Baby, kokoy, ngizothobeka. Yini ubiza uba futhi lana? Mabheke uba manje lona. Mabheke. Awuvule la. Hawu. Awukahle akunaso isikhathi sokudlala vula. Hawu. Awukahle akunaso isikhathi sokudlala vula. Hawu. Mabheke vula hawu. Hey, my pet goes on the dish, my pet. Yo. Oh shit. Umbuzo wami nje usamile usuze la. Hey, ngalawa isihlangana. Hey, usunginyanyisa la. Wena usuqala nini ukuthi ungavuli meqoqo? Awu bengisabhe isikhiya baby indaba. Sukhiya icapha wena umuhlele roomini. Ah bengisabhe ukhiya. Awutshana la wena. Bengisabhe ukhiya. Mabheke usungifebela yini? Mina nokufeba. Ukhuluma ngani baby? Manje yini pole? Le. Yini le? Hey, Mabheke yini le? I-love bites. mana ngibona. Ulothi uphika uthi awufebi. Awuboni ukuthi love bites le? Angiyazi mina le nto le. Ngenza umuntu oqazile. Oh baby ngikhohle ukutshela. I-pet mark le ngazalwa nayo. Ne-bed mark wena uqalile. Ngingakaze ngiyibone. Yeah, i-pet Ngiyashutha every single day mina nawe. Manje wenzani? Ngifuna ukukhipha ifoni eney'thombe zethu ngibheke ukuthi ikhona bed mark yini. Awu, le phone ngensayibona kwalezi ithombe ifike. Abaphansi abavo. Khiphe yakho ifoni. Khiphe yakho futhi iy'thombe zakho. No baby. Khipha ifoni awusayazi manje khipha ifoni khipha. Run the city, I think I made it. Off the drugs, I'm no more faded. Graduate, chair, watch me get it. Wish me luck, my training started. Walk with me, I'm a legion, no capping. Rapping me, I can teach you something. Teach you something about my life and the things I'm doing. Run the city, I think I made it. Off the drugs, I'm no more faded. Graduate, chair, watch me get it. Wish me luck, my training started. Walk with me, I'm a legion, no capping. Rapping me, I can teach you something. Teach you something about my life and the things I'm doing. You kitty kid, I'm no catnap. I've been doing this since way back. Nigga told me my rap's bad. Preparing for shows, now you look sad. Getting door, one blessed man. Get out of my way if you wicked man. If you disrespect her, dissing man. I'm the champion, I'm undisputed. Bet on me, be ready for losing. In the booth, I'm the best, can't prove it. Whip the formula, 5-star dishes. So the shows I'm here.